Sanibonani wey'ngane zakwethu, ngibingelele nonke ngethemba niyaphila. Hheyi, iy'ndaba nje ey'ngenayo, njengoba nazi-ke ukuthi i-Kaizer Chiefs ibuyise uDolf ekade agcina ukudlala ekubeni ekhona uMashiane. Okuphinde futhi kube noCross okade eboza, ehhe, yagcina-ke i-Chiefs ekubozeni kwakhe yalanda uDe Kock. UDe Kock-ke naye udlalile kahle, kwaba ukuthi i-Chiefs igcine iyamthengisa-ke. Ekumthengiseni unabo isitatimende asenza, wathi benzela ukuthi ngale mali abadayise ngayo uDe Kock bethole i-left back esezingeni eliphezulu, ehhe. Okusho ukuthi-ke umuntu ozoba i-left back kule sizini kuzoba uCross noDolf. UMashiane kubukeka kungathi-ke umfana omdala i-Chiefs izomchitha makuphela isizini, izomchitha makuphela isizini. Engicabanga ukuthi-ke umfana omncane lona uMashiane engicabanga ukuthi unabo-25 years kuya phezulu, wazakhela isigcwagcwa kwabanye kwabalandeli be-Chiefs njengoba kufayinali ye-Champions League wavele nje wasukela wakapa umuntu kungenasizathu, ehhe. From lapho intwana ayizange yaphinde yarikhava, ehhe umfana abuya wathola ifomu yakhe back, azange asabuya wathola ifomu yakhe back intwana. Engicabanga ukuthi leya game leyana kunabalandeli abayizonda for leya game leya abangayifuni vele ngaleya game leya noma engenza kanjani kahle kunabalandeli abangasoze bayixolela le ntwana, yabo. Ngoba abalandeli be-Chiefs abaningi base bey'tshelile ukuthi leya cup eyabo, of which kwakuyiqiniso ngoba kubukeka ngathi i-Al Ahly kuleya game leyana yaze yakhona ukudlala kahle after i-red card ye-Chiefs, yabo. Engibuka ukuthi umfana omncane-ke lona uHappy Mashiane wazakhela isigcwagcwa kuleyo game leyo kuyo. So okubukeka ngathi i-Chiefs-ke uma kuphela isizini iyamchitha, mayimchitha-ke angazi kodwa esithembe ukuthi uzoya kuZwane ngoba uZwane intwana yakhe le. U-Arthur Zwane uzomthatha amenze kahle njengoba bemenzile and uzomsiza lapha nalapha ngoba vele uzoya kuzoya ku-Arthur Zwane, ngeke aye ndawo uzoya ku-Arthur Zwane next season. So i-Chiefs iyamchitha next season ingane zakwethu, confirmed. Happy Mashiane uzohamba next season, yikho engadlali nakule season. Siyabonga.